Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu latest kanye nezingane zesithembu. Hayi uMakhei nobaba uMseleko bathe nje abazivezela ukuthi bona base-happy emshadweni wabo. Nazi-ke iy'thombe ziyayibona. Hhayi-ke lona akusiwo umgosi oshisayo. Angithi ngasho ukuthi ngelinye ilanga kuba nje itiye elibandayo kodwa ukuthi lisuke liphuzeka. Yebo. Bathi-ke bakhona-ke basekhona base-happy. Bayokhala abanye bona bamnandi. Nithi-ke uTiri abazali basengabakho banikhumbuza uMakhei nobaba uMseleko. Kanjani na guys? Aningichazela lapha comment section sengiyobe ngiyibamba kunini ngoba nami enye iyayingidlule. Ngiyizwe mase niyichaza ukuthi hawu niyakubona lokho mase nami ngiyahamba ngiyokuqalaza ngikubona ngoba kuyenzeka ngempela ezinye izinto zikudlula ungayiboni ukuthi mase-ke usuxoxela nawe usuthi hawu kanti yenzeka into enje njengoba nisho-ke nje nithi hawu uTirelo noSibindi banikhumbuza baba uMseleko noMakhei kanjani? Ngothando lwabo? Ngani? Ngey'nkulumo? Ngani? Ngesitayela? Ngifuna ukuyibamba nje lapho. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi. Okunye ngingake ngathi-ke lapha kulezi nkundla zokuxhumana esikhuluma kuzo kuye kwenzeke kube namanga amancane siqamba amanga. Mase kuthi-ke kube nabanye baba namanga anehaba. Ngizonenzela isibonelo salapho-ke ngizonenzela bakithi ividiyo ngenze isibonelo ngoba kwesinye isikhathi nami senginokukhuluma izinto ngiy'shiye nje ngingasayiqedelanga. Kukhona nje nento engisanda kuyithola manje. Nike nibone kodwa ukuthi itiye nomgosi ikhambisana kanjani? Same WhatsApp group. Hayibo, kade ngiphuza itiye elishisayo, iy'ndaba ezingifikele ngisaphuza le tiye. Ngathi hayibo, kanti lento sasiyibukwa ku-TV ikhona ukuthi masibona osisi May laphaya nalabangani bakusisi May mase kuphuzwa itiye kube ney'ndaba ey'ningi. Kanti itiye leli. Heyo. Umuntu uyawukhula guys, lobu sidiscover nje izinto ezintsha. Yitiye nomgosi into eyodwa. Ade ngiphuza itiye, manganibalela iy'ndaba engiy'khumbulile nezinye izinto engingaxoxela zona kungonakala le video. Ikhona nje lo mkhuba wangapha eMpumalanga. Angithi yini phela eningithumayo ukuthi nginixoxele. Nilobole umbuza-ke ngapha eMpumalanga kuthiwa khona into eyenziwayo. Obhuti bakhona bashadile sebenenye ithenda. Nabanye obhuti abayiqumama kuthi ebeshadile kodwa after ihora elithile uyatholakala. Ngithi mina kodwa bakithi saphila impilo esamuva kwenzakalani? Kuthiwa nje into ekhona eMpumalanga ayisathusi. Kuthiwa hawu uhusband kabani kuthiwa namanye amakhosikazi aseya-understand sekube kuthiwa hawu welcome ngapha. Yewe guys, hayi yini impilo ibe nje? Kodwa mina bengithi hayi yabo nje lezi zinto lezi engixoxa zona nje sisethi njengomgosi singayithathi serious. Zikhona izinto ey'serious empilweni kodwa nje ngizwile isimanga sokuthi ngapha eMpumalanga kuthiwa ubhuti ebeshadile ebe ne-boyfriend yakhe isiqumama. Le boyfriend le yakhe isiqumama yiyo efanda lo muzi walo bhuti. Nonkosikazi nje uphila soft life bafandwe yisiqumama. Hawu, udaba kwethu. Ngisho ukuthi nje sekumahliphi kanjalo kusena-order. Umahliphi-ke. Hhayi ngingitshelile ukuthi phela mina ngeke ngikwazi ukuthi ngiphithizelwe yindaba ekhanda lami ngedwa. Ngiyothi nje ngiyithole indaba ngithi thululu la kini ngiyilethe kini. Ngithi awunazi ezinye kunezigaxa. Angize ngiy'sola ngokuthi ngangingenelani lapha ku-YouTube ngoba phela lezi zinto nje abantu bayangixoxela ngenxa yokuthi nami sengingene okuhleba ngiyahleba kodwa ngathi sihlebe kancane. Kuthiwa eMpumalanga imile ngalokho. I-KZN nakuthiwa ime ngey'ntombi, amatshitshi ey'ntombi nto. Kodwa ngithi hayibo kwaphithizela emhlabeni kwamahliphi senze njani? Asihlale ezweni senze lokhu esikwaziyo ukuthi kuqondile. Abenza okubheka eceleni kuyobhekana nabo guys. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi, bye.